Sinibingelela samukele kuMaskandi online magazine nibingelela uNjabulo Mkhonazi ngimi lapha nensizwa ngeke ngize ngiyazise ngizothi nje yewe maNazaretha sonke sibusisekile mfowethu uyaphila siyaphila ngane ukuthi singezwa sikhona mfowethu sila kumgo experience okosemagcwama abalandeli mhlawumbe singathi bakwamukele kanjani experience yakho kulomcimbi ungathi kanjani Mebot bengalindela ukuthi asijwayele ukuthi siyo uMaskandi senze live kanje kwenziwe lezi zinto zokuthi sicule ebukhoma but indlela aba reacta ngayo idlula le eyansuku zonke lokho sihlala sikwenza kwemiming abantu bawuthanda kakhulu umculo mangabe uzocula bukhoma so nje lokho kunginikeza ukuthi uMaskandi kushuthi usiyabuya le yanto endala ukuthi uMaskandi vele kubalekile ukuthi uMaskandi singawumime sodlale nje yes mfowethu uSminoff simbonile ekhipha ingoma no ingoma English ethi was a Friday inabaculi lapha ngicabanga ukuthi bacula ngendlela yesingisi ngicabanga ukuthi labo baculi labo siyababona nabo kuma stages mhlawumbe international singasho ukuthi mhlawumbe uSminoff naye ukuleyo ndlela leyo yokuthi egibele e-stagini ezi-international engasizo nje lizala mhlawumbe eSouth Africa kuphela ngicabanga ukuthi lokho akusiyo into engayiqinisekisa njengamanje kodwa ukusebenzana laba abantu akusinto eyandele bani ngicabanga ukuthi nami ngelinye ilanga kuyokwenzeka livele ithuba ke liyosetshenziswa manje selivelile seba kakhulu mfowethu ngicabanga ukuthi ula esikhona njengamanje siyazi ukuthi ke waba amanye ama backup dancers kaBudi umjijelwa osowalala mhlawumbe ngathi iqhaza lidlalile kuwe kulo Sminoff okhona njengamanje ningakanani mawuthi likhona ngizothatha ithuba nje ngembonga kakhulu lo muntu ngoba ukube wayengekho emhlabeni nabazali bakhe ukuba wayengekho emhlabeni ngabe nathi mhlawumbe sibo Sminoff laba abaziwayo njengamanje so lo muntu kahle kahle wasibonisa indlela yokuphila ukuthi kuyaphileka la singakwenza lokhu sabamba ke saqinisela until kwafika ke lapho ekutheni ke khona uyashiya emhlabeni ke so ngizokuthanda ukubonga kakhulu nje kubantu kubazali bakhe kakhulu uBudi umjikelwa ngoba naye kube abazali bakhe abekho ngabe akabangabikho naye so nje siyabonga kakhulu mfowethu lo muntu wasinikeza indlela yokuthi singayiphilisa kanjani yena sehamba emhlabeni mfowethu ngicabanga ukuthi ngomunye ama-artist akwaziyo ukhipha i-relationship positive between ama-artist amaningi because sikubonile ukhipha ingoma noNjoka ephume kule album yakhe yokugcina mhlawumbe lokho kuwe akubanga yini nzima ukuthi ubonakale usebenza nomculi mhlawumbe abantu abaningi bengeke belindele ukuthi bengabona uSminoff esebenza naye mina nanoma imuphi umculo mfowethu ngoba kahle kahle mangabe mina sengizolimit ukuthi siphiwe sama sisebenze la singasebenzi la what if njengayo Njonjo what if le ngoma leya izosebenza igcina isibeka kwenye izinye noma mhlawumbe izothola ithuba kwezinye indawo kuvuleka umnyango so ngivulela wonke umuntu oyi-artist noma ngabe yiphi genre sengenza kani siphinde siwabona amalabatheka futhi ngoba amalabatheka ngamalabatheka nje mina njengoba ubona wona nje ukubona mina i-album kungenzeka mfowethu mhlawumbe mangabe kuphuma i-album la singafeature istyle esihlukile sokuthi samalabatheka lesi ngoba amalabatheka vele ayimi siyabonga kakhulu mfowethu ngoba mfowethu uyiciko esilaziyo futhi esikholelayo ukuthi ungashiyana mhlawumbe ngenothi elilodwa nje bese uvalelisa noma ngabe iziphi ezaSminoff siyabonga thank you sinibingelela sinamukele kuMaskandi online magazine nibingelela uNjabulo Mkhonazi ngimi lapha nensizwa ngeke ngize futhi ngi-introduce ngizothi nje waltolithuba engangashi umuntu ayinothanda sifele phela umuntu enhlaka ibonise yakhe isho njalo nje mfowethu ngiyaphila futhi hamba kanjani isikhona mfowethu sila kumgo experience mhlawumbe ngikusichazele nawe ukuthi uzizwa kanjani uba ingxenye yomcimbi omkhulu kangaka wenkosi emagcwama ngiqale ngibingelele nje bafowethu kubo bonke abazobukela lo mbukiso obingelela uMashelela umfana ngubani bathi King SMS mfowethu sila eCarnival emcimbini kaSicebi uSicebi ke uhlale nazo lezi zinto ezenza nje iminyaka neminyaka eza nama surprises napho kuloko sihamba ngomgogo umcimbi obonayo ke nje ubuka nje ulunguza ubona ukuthi yonke into ihamba kahle mfowethu umcimbi usezingeni eliphezulu kakhulu ayikho into ejabulisayo mfowethu uma uyi-artist ukuthi umenywe nawe uzoba ingxenye yento esuke yinhle futhi eyimpumelelo kanje ngoba ekugcineni mfowethu abantu laba bagcwele la
yebo baze emcimbini kaSicebi kodwa uSicebi unabafo abasizakhele bona endimeni okuyiyithi mfethu kumele ukuthi senze sure ukuthi umcimbi kaSicebi uba impumelelo abantu bonke bahamba bejabulile futhi siyabonga kakhulu. Hey mfowethu noma ngeke ngichaze kakhulu noma mhlawumbe ngeke ngifaka amagama amanye abantu but zonke emculweni siyazi ukuthi khona mhlawumbe umthinini nomthanana khona uphosa amazwi ngale kubani khona umuntu umashelela ayamaniswa naye sike sakhuluma naye kuzwakala kunzima kakhulu ngathi induku uyayifaka umashelela ngasho mhlawumbe ukuthi ikhona umuntu oyimbangi noma alingana naye ngengoma noma mhlawumbe angamamukela ukuthi hayi yabona ubani mhlawumbe sisezingene lodwa kodwa hayi ngiyamshiya. Mfowethu ake ngibeke nje kanje njengoba ngomashelela mina ngafika emculweni ngumashelela ngangizovezela abantu isiphiwo enginaso ngokusemandleni ngamashelela so ukuthandwa kwami namandla ami angeke kusho mina mfowethu kuyosha abantu ukuqhathaniswa ke nani into yakhona mfowethu kwi-industry engeke ngisho ukuthi mina ngimkhulu kunobani noma ubani umkhulu kunobani okanye ubani omkhulu kunami mina ngikholelwa kakhulu kumsebenzi kamashelela ngokwamandla enginawo mfowethu nami ngikholelwa ukuthi ngiyinkosi kwesami isiyini ngamanye amazwi umuntu oqhathaniswa nami kushuthi naye mhlawumbe abantu babuka amandla akhe ukuthi acishayele kulamandla enginawo ngoba mina ngumashelela nginamandla uyabona so naye ngathini ngiyambongisa lo muntu ongathi uqhathaniswa nami uyabona okanye naye mhlawumbe uyakujabulela uqhathaniswa nami angeke ngazi kodwa ke mfowethu into ewumsebenzi wabantu ngeke ngisho ngithi mina ngilwa nobani ngilwi namuntu angeke ngixabane futhi namuntu bonke abantu abasendimeni mfowethu abafowethu siyezwana siyathandana sifiselana inqubekela phambili okuqhathaniswa mfowethu umdlalo nje omnandi osukuvela kubalandeli engeke ngiphawule kakhulu ngakho mina kakhulu wazi njengomashelela mfowethu engomeni zakho siwayikhipha phambilini khona ingoma yayithi ufuna uyabona wajikijiki lapho uzala khona iqhawe umashelela wagcina efikile yini mhlawumbe khona kwajikijiki futhi ma ukuthi wagcina efikile kukhona yini lapha ayibukela khona ukuthi yazi laphana babe ngishayela kahle nami mangiqala ukucula ngiyafisa ukuhamba ngalendlela le futhi wagcina kwenzekile futhi ngempela mfowethu umjikishela kwaku lo muntu nje ngasho ukuthi wayesondele kakhulu ezimpilweni zethu noma enhlizweni zethu nje kakhulukazi thina abakangubane ngoba emaqhaweni akangubane nakuba sesikhona sibaningi sikhula ngaphansi kwelasa sibongo kodwa uyena ovele nje wayinkosi yethu yokuqala yasinikeza lo adumo mfowethu ngaphandle kokuba ubangubane emculweni wonke umuntu onamandla so ngathi nje kuseliphupho lamela ngakafezeke mfowethu bengakazi ngilithola ithuba lokufika kwaJikiji sakhuluma nabafowethu umnikeza ngoba siyaxhumana kwawukuthi inhlelo zethu zibuye iphambane ukuthi makufanele izinto zenzeke mhlambe nami ngibhizi ngokunye nabo yabona bese izinto zingagcina zingenzakalanga kodwa ke ngisenethemba ukuthi ngelilanga sawugcina kufezekile mfowethu kodwa nje umjikijelwa indoda namanje sisaphila thina ngamandla akhe nami ngithi mangiye studio ngikhumbula ukuthi khona indoda yakithi eyayinamandla yayizinto izenza nangenkani ngoba la emculweni iyafuneka nenkani ezinye zezinto esasiyifunda kule kuchalaha ukuthi okunye uyakwenza ngokumsizwa phethe okunye uyakwenza nangenkani nje ngoba ingqinamba iningi mfowethu kwi-industry no mfowethu sewakakhulu isikhathi sakho singasho yini mhlawumbe ukuthi noma sithi nje singalindela yini ukubashelela kusukela manje ukuya phambili kulonyaka ka-2026 ukubhubha nje kwezwe ukubhubha kwezwe vele abantu bayazi nakuba sengithe ukubambezeleka ngezimo ezithize ngisazophumela obala nje ngibachazela abantu ngoba abanye abaningi badidekile babona kuthulekile ngangikade ngiveze ukuthi ngiza ne-date yomsebenzi kodwa ke umsebenzi usazoqhamuka ingqinambanyana nje eke sazathi ukungibambezela konke sekulungile manje ize kuzobhubha maduze nje umsebenzi wamashelela uyeza futhi no siyabonga futhi isikhathi sakho ngoba uyiciko esilaziyo futhi esilethembayo sicela nje usivalele ngelothi nje emnotho kunani mangabe izinto zamashelela bese sivalelisa waya mntanami mfowethu ingoma yami single track engiyikhiphe kulonyaka ethi waya naye ngibona abantu beyithande kakhulu ethi uze kube naphakade waya
ngathi beyakubiza ngale Siyabonga mfowethu. Sibikelele khona sebabona. Sinithathe sinibingelele ngaphansi kwenkampani Maskandi Online Magazine onibingelelayo uNtuthuko wami Khwanaza endaweni yaseMtubatuba inkomo wayixosha. Namhlanje izi4 zika July sise Canvas City emcimbini wenkosi yamagcokama. Eduze kwami ngiphethe umbomvu uNcukumane. Bhuti waphina. Yaphila kunjani phela? Cha sikhona. Bhuti ake siqale nje bhuti sikubingelele emva kokubingelela mase sisho sithi sitshela abantu ukuthi ubani kwenzakalani ufunani namhlanje la. Ngiyanibingelela ngathanda komculo wethu amaskandi. Lo bingelela umnikezo Simana Sashafuza phansi kaJikijiki. Abaningi bayangazi. So lana ngizemcimbini kaMshana ngizothi umshana mina. Isicebi ngoba uzalwa kaNgubane. So ngifike la ngokuthi ngihamba nalensizwe ekuthiwa Mlabalanga. Bayazi abantu ukuthi inkosi yamabheking ifuneka iSpice somaskandi endaweni eziningi. So mfowethu uMaluthema yezwe ukuthi uzokwenza ulive wayesethi no Ngubane ngoba siyasebenzisana akusondele sike senze lezi zinto odume ngazo kanjalo nami ngeinsizwa ehlanganela nezinye insizwana ngase ngisondela njoba bebonile abantu into esiyenze lapha phakathi. Bhuti usakhuluma ukuba inkosi yamabheking ake ngime kahle ngizimelele ngiyibuze kahle lemibuzo yami. Bhuti waziwa emaqembini amakhulu kakhulu abehlabahlose ngendlela exa ukwenza singabala ondabzi kwayo sibala banganakiwe sibale nezinsizwa ezahlukahlukene ezisebenze nomnikezo umfowethu Ngubane. Umfowethu Ngubane wenza ngani ithini experience yakho mhlawumbe ngokusebenza namaqembu angaka futhi wenza ngani ukuthi bonke abantu ngomningi bekholele kuwena? Ukuhlonipha nje ikhona okubalekile kuqala. Bese ubheka ukuthi umuntu lento ayidingayo unayo yini. Uma ngabe ungenayo futhi akusicala lelo. So mina engikwenzayo ngiyathanda ukuthi into yakithi yomculo leyo siwenzayo uhlala usezingeni. Okusho ukuthi nabanye abafowethu bayibona lonto ukuthi no le ndoda le ngendlela yenza ngakhona siyadinga nathi ukuthi ibe khona njengenkosi yamabheking njengoba ngangisebenza kondabze kwayo ngisebenza kwabanganakiwe nakumfowethu Mgubi. Kushuthi baningi nabanye noba ngeke ngibabala lento eyenza ukuthi nabanye abeza ngemumva abenza nje kahle njengami nabo kofika lesikhathi sokuthi bagcine benza njengami. Ngiyafisa futhi ukuthi lento engiyenzayo ukuthi ngibe inkosi yamabheking ngingagcini kumina kuphela nabanye abasezayo befike benze kahle abanye bafethu bebasize ngendlela kumele babasize ngayo. Mfowethu Ngubane ikhona imbono yabantu bakholwa ukuthi iqembu ondabzi kwayo laphela emva kokushiwa ukudlula kwechala kaShafuza. Abantu abasebenza nembono bethi kungani isimakwana kungabi sona esingena kulesi yasikhala. Kulokho akaze sezwakala isimakwana siphawula. Namhlanje bengicela nje mhlawumbe ukusithatha usibeke ukuthi ngempela kungani ungakaze wathatha inyawo zakho wayifaka lapha kwezamjikijela. Bayabethi mfowethu umuntu nomuntu nesiphiwo sakhe. Thina ke ekhasi nenhlanhla ke sinomfana omncane esimbiza Mzulu kaShafuza okuyena engingathi mangabe kunembono ethi ayiqhubeke igroup le yabanga yondabze kwayo ngithathe yena ngithi akame ecathuleni ngani ngoba akumele ngimdlela umfana amandla akhe. Uma ngabenza kahle kumele ngimeduze kwakhe ngimqondise ukuthi nansi indlela. Uyena ongakwazi ukungena khaxa kulesa sikhala. Mina njengomnikezo mhlambe mina ngenza okuhlukile okunondabze kwayo ukuthi mhlambe ngingakwazi ukungena enyathelweni kaMjikijela yabona. So uMjikijela mhlambe umuntu onganza exactly njengoba yenza noma ngekufana ngoba phela umuntu umuntu angeke bafana. Yebo. Kodwa lo mfana wakithi angakhona ukuyenza lento ngani ngoba mina vele ngisemva kwakhe. Maye phambili ngiyamqhuba, maye eceleni ngiyambuyisa njengengane yami. So ondabze kwayo basangavuka ngoba umfana omncane usekhona. Mfowethu khona inkulumo ethi ngendlela umnikezo amdala ngayo emculweni ialbum yokuqala yechalahle yayidlala umnikezwa isiginci. Ngabe uyiqinisele ngana lokho? Kunjalo impela. Kwi-album yanga 2009 uMjikijela Sihlupheke Sonke. Yimi umsusu walo nyamazana. Okwathi mangabe ephuma endlunkulu. Ngase ngithi no ndoda nawe usungakhona ukwazi ukwenza okwakho. Ngikhona mina ngiyadlala isiginci
futhi nginazi ingoma sinazo nje siyabhala ngiyacula futhi ngiyabheka bengazi-ke vele ukuthi ngumuntu okanjani nebala wangithemba sayisusa ingoma sayiqala njengoba ubona namanje saziwa nje umsuka wakhona uyiwo lo wafika nami i-album yokuqala mjikijelo ethi Hlupheke Sonke yayidlalwa yimina isiginci ngibheka indlela yokuqala ngiphinde futhi ngikhompoze lapho bese kuzobe yesibili esayenza ngonyaka oyi-1 omenzela nakhona imina engangidlala isiginci ngibheka futhi ngibhala so nje okukhomba khona ukuthi lento vele okusho ukuthi bengivele nginayo lokho abantu abakushoyo okanye okukhulunywa kuyiqiniso elingephikiswa lelo Mfowangwane abantu bayabuza bathi muphi umnikezo sibe simukana sashafuza asisabonakali mhlawumbe kuthiwa khona umsebenzi ozayo noma sekunesikhathi singabonakali ebantwini kwenzakalani lathi icalaha Vibafana nishiyephe simakwana nishiyephe simakwana nishiyephe simakwana nishiyephe simakwana sodlala bafana masingekho inkosi nishiyephe simakwana wesho mina-ke hhayi ngisekhona njengoba umlabalaba nje kwazile ukuthi sondela ndoda ingoba sengibuyile and iy'nkinga bezingikhungethe hhayi sengiyithindithile bathi insizwa mayiwile isuke ingawili isuke iguqile sengivukileke manje kulonyaka nje iyeza isimana sikaShafuza okungenzeka futhi ngiphinde ngoDisemba ngithi umnikezo niyangazi-ke mase ngifikile ukuthi ngenze njani hayi Mfowangwane ngiyanele siyangiyeza sho Mfowangwane manje njengoba nje uthi uyinkosi emabhekini uma kushaya manje ngelidingi wena ngishaya ngebhekini hawu into zami lezo ake ngishaye ngelidingi ngizwe asiye ngizosho njengawe kodwa ungishayela ukuthi angisho njengawe ngoba okay sengizophila kahle ngiphathe imali kufanele nomenze ubhuti wami ngizidola ngishebe nerandi asibambe kanjalo Mfowangwane cha ake sivale sibonge ukuthi isikhathi sakho uphile bhuti kubonga mina kakhulu siyabonga amen siyabonga kakhulu